Asibingelele kuyona i-channel ngokuyithoba igama kuPastor Nick i-channel Newflick. Fona uma ungumlandeli wale channel kule number. Fona kuphela kusongo 965 ntambama. Ungaba senza ama-SMS ngosenso WhatsApp. Ungangithumeleli imqhafazo, ungangifoneli nge-WhatsApp unless you are overseas, unless you are abroad, unless you are outside the country. Yekela kungabingeleli. Asibhekela udaba kaNkayiso Gumede uthi uNkayiso Gumede angibingelele phasa ngiphuphe ngidla inyama yomuntu eyosiwe. Wabuya futhi uGamede kwenye video different video uNkayiso Gumede isebuya lapha 2 minutes later uthi ke angibingelele pastor ngiphuphe ngidla inyama yomuntu eyosiwe. Wabuya futhi uGamede la uNkayiso Gumede 10 minutes later angibingelele pastor ngiphuphe ngidla inyama yomuntu eyosiwe. Wabuya futhi la uGamede 20 minutes later angibingelele Khehla ngiphuphe ngidla inyama yomuntu eyosiwe. Nganza kwethu ningayini lento leyo, bhala kanye comment yakho ngizoyiphendula noma ngayiphenduli kuzoya ngesikhathi enginaso, but ukuthi uzobhala kona konke ama video akuyi-channel ngoba ufuna nginotice ukuthi uthini. It doesn't work. Kanjalo iyacasula lento le ukuthi ubhale kuma video onke wena ubhale into eyodwa lokubhalekile lokhu ngithola notification yabona it's wrong. Bhala kimi into eyodwa bese uhamba kwamanye ama channel achaza amaphupho la khona ufike ubhale. Bhala at least kuma channel ahlukene so that uzoya ukuthi uba nophendule kuqala nokuthi uba nophendula into eshaya khona ngoba ngeke asiphendule ngokufana. Uthola ama views from different people than to just ungihlohle ngelona eyodwa uyabona nombuzo wodwa kuma video amaningi ngiyacela. So la uphuphela umuntu edla inyama yomuntu eyosiwe kungenzeka nophupha udla inyama yomuntu ephekiwe omunye uphuphela inyama yomuntu ehlaza. It's only the same thing yabona. When you dream of yourself eating a human being meat, human meat or human flesh, human flesh, it's wrong. It's a bad dream when you dream of yourself eating a human flesh. It might be that that human flesh is grilled or is cooked or it's raw. It's a bad dream. It's a negative dream. So number one, ngokujwayelekile uma uphupha inyama yomuntu kuwuphawu olumbi uma uyidla osuke lukhomba ukuthi kumele usume ngokushesha wena uthola imkhuleko namandla noma uthola belaphi bendabuko abazokusiza ngoba izitha zakho kade zikugadla ngento eyidliso kodwa lihambisana nesinyama no ezifuna sikuhaqe yabona. 2, esikhathini esiningi uma uphupha inyama yomuntu kuwuphawu olubi uma uyidla osuke lusho kumele wena usukume uyolahlwa uphinde futhi ugezwe ngoba bathakathi kade bekunameka ngethunzi lomuntu ongasekho. 3, kuyenzeka uma uphupha inyama yomuntu kuba uphawu olungelubi kakhulu uma uyidla osuke nje likhomba isinyathelo sokuqhwaga izinto zikamufi kungafanele. uMika 2:2 bahalela amasimo bawadluzule nezidlo bazisuse bacindezela indoda nendlu yayo umuntu nefa lakhe. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha inyama yomuntu kuwuphawu olungelubi kakhulu uma uyidla sokusho ukuthi kungenzeka uzothola ifa lalomuntu ngemva kokuthi endlule emhlabeni. Izaga 13:22 olungileyo ushela abantwana babantu bakhe ifa. Kanye nama 5, futhi uma uphupha inyama yomuntu kuyenzeka kube uphawu olungelubi kakhulu uma uyidla oselusho ngase uzuze noma uthole incebo, imali noma umklamo noma ibhizinisi lalomuntu uma eseshonile. Siyabonga besibheka la uphupha udla ini inyama yomuntu, a raw meat or ephekiwe or egriliwe or ebolile kuyafana. Siyabonga. Be blessed. When you dance,